Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Unkanyiso Bright Zulu lokhulumayo, ngihamba nomfowethu uMhlengi Zondi. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuba sivule ngomkhuleko njengamanje. Baba wethu osezulwini, masingcwelise igama lakho Nkosi yethu Jesu Kristu. Intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele Nkosi amacala ethu. Usipha amandla okuyindlala phambi kobuso bakho. Sicela intethelelo ngokomoya nangeqiniso. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla esiyizwi lakho. Siqonde Nkosi Yesu izwi lakho lihlale ngaphakathi enhlizweni zethu, lilotshwe ngaphakathi, sihambe ngemiyalelo yakho nengemiso zakho. Ngokuba umbuso ungowakho Nkosi uJesu, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Ngizocela kubo bonke abantu abalalele usheshise njengamanje uthathe iBhayibheli elikhona endlini. Inkosi mayivumile ithinta inhliziyo yakho njengamanje kuze sizoba nokuqonda, ikakhulukazi laba bathi bayakholwa nalabo abasindisiwe uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zabo. Nawo ongenakho ukuqonda abantu uma bethi bayakholwa ukuthi yini la bakholelwa kuyona kahle hle, uzoba nokuqonda. Makhona iBhayibheli endlini, sheshisa ulithathe kuze uzoba nokuqonda. Mungenalo iBhayibheli, thatha ifoni yakho udownloade iBhayibheli kulona. Inkosi imivumile kuze nawe uzoba nokuqonda. Masivula imibhalo sifunda samsane sonke kanye kanye kuze sizohlola imibhalo ukuthi lokho esikholwa kukhona kuyikhona yini, iyona yini indlela lekumele ngabe sihamba ngayo esiholela ekuphileni ewukukhanya ey'nyaweni zethu ekumele sihambe ekukhanyeni ngaso sonke isikhathi. Sengishilo-ke, angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uZondi. Bingelela Nondaba. Amen. Sibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, inkosi ekhona, owayekhona nozayo. Sibingelela egameni lendodana, yona eyayifile manje ephilayo, iphila kuphakade. Iyona ezahluthulelo zakhona ezulwini nakhona esihogweni, ekubophayo kuboshwa emhlabeni kuphinde kuboshwe ezulwini. Silokho esithulelo bobufakazi ukuthi uNkulunkulu munye nezwi lakhe elingukuphila alijiki. UNkulunkulu weqiniso, okungekho kumnyama kuye, uNkulunkulu okhanya. Amen. Amen. Silokho sibonge uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe abangcwele ayebathumile ukuze bakhe indlela esihambayo manje, kusukela ku-Abraham, noma ngathi kusukela ku-Enoch kuze ku-Abraham, uMose, uSamuel, uDavide, uSolomon, inkosi uSolomon nenkosi uDavide, umprofethi uIsaya kuze kuzoJeremiah nabo bonke kuze kuzophuma kuMalaki. Bese kuzoba umprofethi omunye omkhulu olandulela uJesu Kristu, uJohane uMbhaphatisi. Bese sibonga uNkulunkulu ngendodana yakhe engumpristi omkhulu, engumpostoli, engumprofethi, iphinde ibe umhloko yebandla, iphinde ibe uNkulunkulu wethu uJesu Kristu. Sibonga uNkulunkulu ngamandla akhe ukuthi asinike ukuphila kuze kufike la, ngokuba abaprofethi basishiya nayo imibhalo engcwele eprofetha ngaye uJesu Kristu ukuza kwakhe, uNkulunkulu eza enyameni
eza kwindodana yakhe ekuyiyona ayisebenzisa ukuze enze izibonakaliso, leyo ndodana leyo ayikhazimulisa ukuze sikwazi ukubona ukuthi uma wenza intando kaNkulunkulu unokuphila okuphakade. Sibonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe ashiya nabo ukuze bathule ubufakazi ukuthi ke kukhona ukuphila okuphakade kuKristu, ngokuba bona babona konke, bamphatha, bahamba naye baze bathola ukuphila. Ibona esibabongayo ngobufakazi abashiya nabo ubufakazi abahamba babufundisa, badela izimpilo zabo, bethwala izinhlupheko, bebulawa ngesihluku, beshiswa, begxotshwa ngamatshe, beshawa, bezingelwa, kodwa khona kunjalo abazange bagudluke ezwini likaNkulunkulu, bahlala kwaze kwaba sekufeni. Nathi ke esikholwayo ngokweqiniso, esilandela imfundiso yeqiniso, simele ukuthi simelane noSathane nezinhlupheko zasemhlabeni ukuze kube sekufeni. Ngokuba uJesu Kristu uyasho ukuthi labo ababekezela kuze kube sekufeni, kuze kube segcineni bayakusindiswa, kodwa labo abaphumayo endleleni ngesikhathi behamba bededela uSathane bona bayakulahlwa. Okusho ukuthi uma uke wasindiswa wena waphinde waphuma ekusindisweni kwakho, akusabalelwa uma ukuthi ufele esonweni, ngokuba ithuba elokuthi ukhethe uJesu Kristu, uphile kuye naye aphile kuwe kuze kube sekugcineni. Awukwazi ukudlalela iKaizer Chiefs nePirate, it's either uneKaizer Chiefs noma unePirate. Uma sowufuna ukwelela udlala amaqembu amabili kanye uyixoki and futhi ngeke kwenzeke. So ingakho uma kuukuthi ukuKristu awukwazi ukudlalela uSathane uphinde futhi uzofunda kuKristu. Uma ungokaSathane uhlala kuSathane, uma ungokaKristu uhlala kuKristu. Kucace ngokuba abaningi bangabazenzisi, ubona ngezinto abazenzayo nendlela abakhuluma ngayo, uyabona ukuthi bafuna ukudlalela ama-team amabili. Imibhalo isho ngokusobala ukuthi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. uSathane inkosi yobubi, uNkulunkulu inkosi yokukhanya. So awukwazi ukuthi uzothi ungukukhanya wena uhlale kumnyameni noma wenza izinto zobumnyama, uphambene. So kumele ukhethe indlela ekuyiyona ufuna ukuhamba ngayo ukuze wena ucacise. Ngokuba abantu ngesingisi igama engilikhumbulayo lithi ukuba ungrateful, ungabongi, unikwe umusa, unikwe ingalo, ungawunikwe isandla kuphela, unikwe ingalo ukuze usindiswe, wenze izinto ezifanele ngaphansi komusa. Kodwa khona kunjalo kungabi khona ukwaneliseka kumuntu ngokuba inhliziyo yakhe idakwa umbuso. So umbuso umenza ukuthi avaleke amehlo, mase ke alahlekelwe ukuqonda, bese afuna ukuzenzela lokho athanda ukuzenzela khona, ngokuba yena uphila ngaphansi komusa, akawazi nokuthi ukuthini umusa. Kuthi ngesikhathi uJesu Kristu esebetheliwe sebuye ekufeni, bese basho ukuthi bambonile owayengekho uThomas. Wathi uThomas ngeke aze akukholwe ngambonanga uJesu Kristu, ufuna ukukholwa ngokubona, abone wonke amanxeba, ngokuba akakholwa ukuthi uJesu Kristu uyaphila. Ngosuku luka-8 kade evelile kubona, wavela futhi emva kwey'nsuku eziwu-8, waqhamuka uJesu Kristu kuvalwe eminyango phakathi kwabo bekhona bevalele endlini. Wabingelela wathi ukuthula makube nani, base bethuka, bathuka ngokujabula. uThomas wayesembona uJesu Kristu, wayesethuke uJesu Kristu, Thomas sondela ungiphathe.
uthinta amanxeba naseceleni lengagwazwa khona, kodwa ungezi ngokungakholwa, kufanele kuze ngokukholwa. Emva kalokho uTomase wathi-ke, Nkosi yami uNkulunkulu, ngiyakholwa. Wathi wena Tomase ukholwa ngokubona, babusisiwe abakholwa bengabonanga. Inkinga abantu abaningi bakholwa ngokubona. Ngesikhathi befuna ukukholwa ngokubona, mesaphinde futhi uJesu Kristu kwincwadi kaMathewu athi baningi abaprofeti abakhishiwe abaya kudukisa abantu abaningi ngezikhathi ezizayo, njengokuba abantu bakholwa ngokubona namaJuda, abaFarisi nabaSadusi beza kuJesu Kristu bethi bafuna ukubona izimpawu eziqhamuka ezulwini. Wathi uphawu noma isayini enizoyibona ekaJona, yena owahlala-ke izinsuku ezintathu esiswini somkhoma. Nabo babekumele babone lezo zimpawu ukuthi uJesu Kristu unguyena othunyiwe, ngokuba-ke wahlala ethuneni insuku ezintathu. Emva kwaloko wavuswa, wakhazimuliswa ngamandla kaNkulunkulu. Abambona babenaye, ababekhethiwe ukuthi babone lokho, ibona babona. Ingakho-ke kukhona abapostoli. Abapostoli yilabo abambona, abayithatha imfundiso yakhe bayigcina. So ngesikhathi-ke sefile wazibonakalisa kubona abapostoli, wabavula ukuqonda, wabagcwalisa ngokuqonda, wabanika umyalelo ukuthi-ke hambani niye eJerusalema, nihlale ninganyakazi. Yothi-ke kungekudala mase ngithumela umduduzi, umoya weqiniso. Nangempela isiphiwo sikamoya engcwele safika behlangene ngosuku lePentecost. Bangenwa umoya oyingcwele, ngokuba bona wayenabo babona konke akusho kubona, kwahlala enhlizweni zabo, bamlandela, bakholwa ukuthi unguye othunyiwe. Bathula ubufakazi kulabo abangakholwanga nalabo abangabonanga. Babona ngokukamoya, balamukela izwi, base bebhaphathiswa egameni likaJesu Kristu. Abakholwa bengabonanga. Ngibuye ngemumva, uNkulunkulu ukhetha uAbraham ukuthi-ke uzomandisela isizwe. Bese mkhethile enze isivumelwano naye, amtshela ukuthi-ke isizukulwane sakho siyohamba siyezweni lapho khona esiyoba yigqila khona iminyaka, ngiyobavakashela ngize ngizobakhipha ngesandla sami esiphakeme. Inzalo kaAbraham kusuka kuyena kuza ku-Isaka kuza kuJakobe, ezala amadodana amabili. U-Isaka uzala uJakobe no-Esawu. Esawu azondwe ngokuba uyindodana engafuni ukulalela. Bese kuthi uJakobe azala amadodana awu-12. Lawo madodana awu-12 iwona ehla ney'ngane zawo baya e-Egypt ngesikhathi esomiso. Bahlala iminyaka ewu-430 behla kukuhle. uJosefa owayedayiswa abafowabo bamfika ngaphambili esebusa eGibhithe. Kwafika isikhathi esomiso, wawulanda umndeni wakhe wehleze weze eGibhithe. Kusukela leso sikhathi kwaze kwaphela isizukulwane esikaJosefa, nabafowabo bafa bonke emva kokufa kwabo. Nenkosi yaseGibhithe yayibusa ngaleso sikhathi ekwakuyiyona eyayikhethe uJosefa ukuthi abuse. Yafa, kwavuka indodana yayo ekuyiyona eyacindezela abantwana baka-Israyeli. So uNkulunkulu wayebekile ukuthi kukhona indodana ezakuzalwa
ekuyiyona eyokhipha abantwana baseGibhithe ngesandla esiphakeme. Lo ndodana leyo ivela kwincwadi kaExodus chapter 3. Incwadi uExodus isahluko sesithathu iverse lokuqala. Yes sir. uMose wayalusa Mose wayelusa elusela umkhwe wakhe bathi uJethro. uMose wayalusa izimvu zikaJethiro. Yes sir. Umukhwe wakhe umpristi wakaMidiyani Ungumpristi wakaMidiyani waziqhuba izimvu waya ngaphambili kwehlane waze wafika entabeni kaNkulunkulu iHeberoni. Wafika entabeni kaNkulunkulu iHorebi. Kwabonakala kuye ingilosi kaJehova elangabini lomlilo livela phakathi kwesihlahla. Wabuka, bheka isihlahla savutha umlilo, kepha isihlahla asiphelanga nokho. Wayesethi uMose, mangiphambuke ngiye ngibone lesi sibonakaliso esikhulu, ukuba isihlahla asishi ngani. uNkulunkulu esebona ukuthi uyaphambuka ukuyobuka uNkulunkulu. Uyaphambuka ukuyobuka. uNkulunkulu wambiza ephakathi kwesihlahla wathi, Mose, Mose. Mose, Mose. Wathi ngilapha. Wathi ngilapha Nkosi. Wayesethi ungasondeli lapha. Mela lapho umkhona ngokuba ke khumula izicathulo zakho ezinyaweni zakho. Le ndawo omi kuyona Ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Umhlabathi ongcwele. Mose ungasondeli. Wathi nginguNkulunkulu kayihlo. Wathi ke yakuzo manje uNkulunkulu asintroduce kuMose. uMose uyazi ngoNkulunkulu kodwa akakaze ahlangane noNkulunkulu. And uMose yena kuphela ukhuluma ubuso nobuso noNkulunkulu. Yena kuphela okhuluma ubuso nobuso noNkulunkulu. Bonke kufanele balale afike ngephupho. Mase abatshele lokho kumele abatshele kona. Kodwa uMose yena yedwa khuluma ubuso nobuso. Manje uNkulunkulu uzosiveza kuMose ngokuba uMose uyindodana yokhethelwe. Amen. Wathi nginguNkulunkulu kayihlo, uNkulunkulu kaAbraham. Lo uNkulunkulu okaAbraham, noNkulunkulu kaIsaka. lo uNkulunkulu kaIsaka uIsaac, noNkulunkulu kaJakobe. lo uNkulunkulu kaIsrayeli. uMose wasitha ubuso bakhe Ngenxa yenkazimulo kaNkulunkulu, ngendlela uNkulunkulu akukhazimula ngayo, uMose kwenza ukuthi aze afihle ubuso bakhe ngokuba wesaba ukumbheka uNkulunkulu. Akekho umuntu oke wabona uNkulunkulu waphila. So uma inkazimulo kaNkulunkulu izibonakalisa kuvaleka amehlo, umpostoli Paul waqhamuka uJesu Kristu wabaneka yonke indawo kwavaleka amehlo, wangakwazi ukubona 3 days. Wakhuluma naye, wezwa izwi. Wathi Saul, Saul, ungizingelelani na? Wathi Saul, ungubani wena Nkosi? Wathi nginguJesu lo ongizingelayo. Namanje uyazibonakalisa Mose lo uNkulunkulu onguJesu ovela kumpostoli Paul uvela kuMose kuqala. uMose akabona uNkulunkulu ubuso bakhe
Kodwa ke ukhuluma naye ubuso nobuso ngokuba ukhuluma naye njengoba ngikhuluma. Kodwa akekho okubona uNkulunkulu waphila. Hallelujah. Hallelujah. So manje naku uNkulunkulu njengoba ezibonakalisa uMose uyazifihla ubuso. Yes Lord. Yes Lord. Ithini la? Wayesethi uJehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. So uNkulunkulu labantu ayikhulume nabo kuAbraham ukuthi ke isizukulwane sakhe siyohlala eGibhithe. Uyoza kusona azosivakashela. Manje indaba iqala la ekhuluma noMose ukuthi ke ngibonile abantu bami bayakhala eGibhithe and ukukhala kwabo sekuze kwafika uNkulunkulu. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo. Abantu abacindezela abantu bakaNkulunkulu, abantu abangenayo uNkulunkulu. Amen. Abantu abacindezela abantu abangcwele, abantu abangenayo uNkulunkulu. Ngikhuluma ngababusi balelizwe. Abafuni ukuthi kufundiswe ngobungcwele. Yini? Imali, impande yesono. Umuntu angenza noma ngabe yini ukuze abe isiqebi. Dayisa umphefumulo wakhe. Kwenziwa yini? Nibuka amamuvi ocansi TV. Kwenziwa yini? Dayisela utshwala. Nina nithi niyakholwa kodwa nibe nihlale ematshwaleni emajoyintini. Kwenziwa yini nithi niyakholwa nisindisiwe kodwa ke nibe nithi nisebenzisa amakhondomu. Nilala ngashadile. Kwenziwa yini nithi ke nisindisiwe kodwa ke bathi ke bandayisela izinwele zokufakelwa ama-makeup. Abantu besifazane base bagqoka amabhlukwe. Abantu besifazane base bakhipha izisu. Amadoda bathi balala newodwa. Abafuni ukuzwa lento esikhulumayo. Yes Lord. Ngokuba yini umsindiswa nobungcwele abukho kulomhlaba. Amen. Yes Lord. Do you understand ukuthi ke uSathane ubusa ababusi balelizwe? Ngokuba ukuba khona umngcwele emhlabeni noma la ezweni ngabe kulandelwa imfundiso yobungcwele. Ngingakho bevumela ukuthi kube khona amaqembu ngamaqembu ezinkolo ukuze kube khona iconfusion, kube khona ukushayisana kwembono ukuze angeze utholakala iqiniso lengakhona. Ngenxa yokuthi abantu bakuthaka ezinhlizweni zabo bayaduka bahambe beziphosa. Bafuna le bezokwazi khona ukuhlala benze umathanda benze isono ngokugcwele. Yini iqiniso abalifuni. Mokhuluma iqiniso we target. Hallelujah. Uzoboshwa uboshela ukuthi uthe wena ke amadoda ayitabana lana wodwa awuvumelekile. Uzubona ukukhohlakala bapromota ukukhohlakala nobunungu. Ezindaba yini abukho ubungcwele. Abukho ubungcwele. Abantu babusa ngokukhohlakala. Ngoba yini bathanda imali, bathanda ukubusa. Abafuni ukubuswa umoya ongcwele. Abafuni ukubuswa iqiniso. Hallelujah. Babuswa amanga. Bathanda ukubuswa ngamanga. Amen. Hallelujah. So olifunde bese ngifuna ukuqhubeka. Qhubeka. No ufunda lapha. Incwadi uIsaya. Yes sir. Isahluko sokuqala. Yebo. Verse 4. Yebo. Hawu sizwe esonayo. Abantu abakhohlakele. Bantu abasindwe ngububi. Basindwa umthwalo wezono bawuthwele ngeqoma. Nzalo yababi. Inzalo yezinyoka eyashiwa uJohane uMbhaphathizi. Bantwana abonakeleyo. Bakhohlakele. Bamshiyile uJehova. Bashiye uJehova. Bamdelele ongcwele kaIsrayeli. Ukudelela kusho ukuthi wena unikiwe umyalelo ukuthi wenze. Wena wawushiya umyalelo wayoqala ukwenza okunye okuphambene nento oyinikiwe ukuthi uyenze ngokuba yini uholwa inkanuko nomoya kaSathane. Abantwana ababi basindwa okubi bamshiyile uJehova bamdelela. Hallelujah.
babuyele emumva. Babuyele kuphi? Babuyele emumva. Kuphi? Emumva. Babuyele eGibhithe. Yes, Lord. Yes, Lord. Bajikile. Baphinde eGibhithe. Baphinde eSodoma. Amadoda lalana wodwa. uNkulunkulu wayibhubhisa eSodoma neGomora. Ngeke ukuthi amadoda ayilalana nowodwa. Lalela, kubuya ngale le ncwadi leya. uNkulunkulu uthi uthuma uMoses. Yes, Lord. Noma ungasaqhubeka, uMoses uyahamba eGibhithe ngomyalelo kaNkulunkulu. Yes, Lord. Amtshela uNkulunkulu ukuthi awuqale chapter 3 verse 13. Hallelujah. Lapho ngithi uzomthuma manje amthuma eGibhithe. Bese abuza uMoses ukuthi uma ngifika kubona ngizothi ngithunywe ubani? Incwadi uExodus isahluko sesithathu verse 13. Yes sir. uMose wayesethi kuNkulunkulu, bheka lapho ngifika kubantwana bakwaIsrayeli, ngithi kubo, uNkulunkulu owoyihlo ungithumile kini. Bese bethi kimi, ngubani igama lakhe? Ngizakuthini kubo na? uNkulunkulu wathi kuMose, nginguye enginguye. So angithi abuza uNkulunkulu uthini? Lalela. uNkulunkulu utshela uMose, ngoba uMose akakholwa ukuthi bazomkholwa uma eyakubona eyobatshela umyalezo oqhamuka kunguye ongunguye. So ufuna ukwazi ukuthi uma ngifika kubona ukuze kube khona isiqiniseko sokuthi mina ngithunywe uwena, uqala umtshela ukuthi mina nguNkulunkulu wayihlo. Hallelujah to God. nguNkulunkulu kaAbraham, nguNkulunkulu kaIsaka, mina nguNkulunkulu kaJakobe. Yes, Lord. So uMose ke manje usefuna ukuqinisekisa ngokuba uzwile kodwa ngathi akezwanga. Isho incwadi. Hallelujah. uNkulunkulu wathi kuMose, yes sir, nginguye enginguye. Nginguye enginguye. Wathi uzakusho njalo kubantwana bakwaIsrayeli. So uzofika athi nginguye enginguye ngithi. Waseqhubeka wathini? Wathi uzakusho njalo kubantwana bakwaIsrayeli. Uzobatshela abantwana bakwaIsrayeli uthi mina ngithunywe. Ungikhona. Ngikhona. Ungithumile. Ungikhona. Yes Lord. Ungithumile. Ongunguye. Ongunguye. You understand? So manje khona le ndaba le efika ivele kwincwadi kaJohane chapter 8 verse 58 le khona uJesu Kristu ekhuluma nabo bengakholwa bethi wena umdala kanje awahlanganisi 50 years. Umfuna chapter 8 waJohane verse 58 lapho khona uJesu Kristu ebatshela the same thing ukuthi yena incwadi uJohane ngokukaJohane isahluko 8 verse 58. Yes sir. uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, engakabikho uAbraham. Engakabikho. Lalela, ukhuluma uJesu Kristu. La lo mzimba uNkulunkulu ahleli kubona igama lawo uJesu Kristu. Ezindaba umzimba ahleli kubona uNkulunkulu uqambile igama yena uNkulunkulu wathi lo mzimba igama lawo uJesu, uEmmanuel, igama lakhe uKristu. Kodwa akayena uNkulunkulu ngokuba yena uthi indodana kusho yena athi yena noBaba bamunye. You understand? So manje usazobavezela manje umoya engcwele ekhuluma kuyona indodana ngokuba uma umoya oyingcwele uhleli uJesu Kristu, uJesu Kristu wenza intando kamoya oyingcwele. So uma ukhuluma umoya, akhuluma inyama. Umoya uthini manje? Asike sizwe. Engakabikho uAbraham. Engakabikho kusho uJesu Kristu. Ngangikhona mina. Ngangikhona mina. Uthi nginguye. Enginguye. Hallelujah. Engakabikho uAbraham kusho uJesu Kristu. Ngangikhona mina. Nginguye. Hallelujah. Yeyizwa lonto leyo. Amen. Sikhuluma izinto zikamoya. uJesu Kristu la uthi yena unguNkulunkulu. Akukhulumi ngenyama. Ngokuba inyama iyafa, uNkulunkulu akafi. Umoya wehlela kwindodana, umoya wehlela ezulwini. Njengoba lo moya wehlela ezulwini, lo moya awufanga waphuma kwindodana washona phansi emathuneni washumayela igospel kulabo ababoshiwe etilongweni, labo ababekhona ngesikhathi sikaNoah. You understand? Labo phinda ngale kwincwadi kaPetru. Ngisho impela incwadi kaPetru. Incwadi kukaJohane isahluko 6
verse 69. Yes sir. Siyakholwa, siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu. Siyakholwa, siyazi ukuthi wena ungongcwele kaNkulunkulu. uJesu wabaphendula wathi, mina anginikhethanga nina abayishumi nambili, kepha omunye kini unguSathane. Yezwa indaba. Hallelujah. Omunye uyaziwa Yes Lord. ukuthi ke yena uzakuba umjayisi. Yes Lord. Hamba uphinde ngale ncwadi leLeviticus njengoba siyasho uNkulunkulu ukuthi uyena. So uthumela uMose ukuthi ahamba yokhipha abantwana bakaIsrael eGibhithe akithi. Yes Lord. Hallelujah. So uMose uya eGibhithe akhipha abantwana bakaIsrael ngezibonakaliso uNkulunkulu athi-ke akazenze. Ngeke ngithi ngizofunda yonke incwadi ngokuba isikhathi asinaso, kodwa seke sonkhela. Yes Lord. uNkulunkulu Amen. wathuma uMose waya kumfowabo uAaron bahlangana naye. Yes Lord. Wakhuluma naye uJabu ukuthi-ke uNkulunkulu ungithumile ngokuba mina angikwazi ukukhuluma kahle. Uthe wena uzakuba umlomo wami, mina ngizofana noNkulunkulu kuwena. Amen. Amen. Wenza izibonakaliso, bahamba baya kuFaro, wathi kuFaro-ke Faro uthe uNkulunkulu-ke dedela abantwana bami beze kimi bazomdumisa. Yes Lord. uFaro wayenqaba lonke, uNkulunkulu wakhombisa izibonakaliso zonke azibonakalisa kwaze kwafika egcineni lapho khona uNkulunkulu enza isivumelwano noMose. Wathi-ke nani ekuzomele niyenze, ngizothatha imvu nihlabe nibhixe igazi emnyango. Namhlanje ngizovakasha ngizobulala-ke amakhosana noma-ke izindlalifa zaseGibhithe. Nina bakwa-Israyeli nizobhixa igazi emnyango ukuze mekufika ingilosi yokufa-ke ingezukuthinta umuntu wakhona. Ngizobulala iy'lwane zakhona ezivula isibeletho, ngizobulala iy'ngane zakhona ezivula isibeletho, nabasemajele uqobo lwabo abakhona abavula isibeletho ngizobabulala bonke. Amen. Amen. uNkulunkulu wafika wenza njalo, abantwana baka-Israyeli basindwa. uFaro wavuka wabajejela abantwana baka-Israyeli ngesandla sikaNkulunkulu esiphakeme. Yes Lord. Hallelujah. So abantwana baka-Israyeli theze bephumile, ngizama ukuchaza ukuthi abantu ukukholwa kwabo kuba nzima kwesinye isikhathi. Ngokuba-ke ngesikhathi uNkulunkulu ebakhipha abantwana baka-Israyeli babona izibonakaliso zikaNkulunkulu, kodwa-ke ukukholwa kwabo kwakukhona lekusala khona kancane. Ukukholwa komuntu, abantu bajabulela bayakholwa ngomlomo, kodwa-ke ngey'nhliziyo zabo khona okusalayo, ngezenzo khona okusalayo. Ngokuba kuyangena ngapha kuphume ngapha. Yini banezinto abazibhekile ukuthi uNkulunkulu abenzele kona ukuze bakholwe ukuthi lo Nkulunkulu abamkhonzayo uyaphila. Bafuna ukwenza i-exchange ne-deal noma isithembiso noNkulunkulu. uNkulunkulu useqedile ngezithembiso zakhe. Umyalelo wakhe umile ukuthi umuntu ofuna ukuza kumina makenze intando yami, angeke ngenze intando yomuntu. Liyasho yini ukubumba kumbumbi eselakhile ivaseli ukuthi-ke no ungakhanga kahle ngicela uqale phansi. Kuyenzeka yini lokho? No. Amen. So uNkulunkulu uqedile. Yes Lord. Bonke akwenzile uqedile. So ohambe lapha kwincwadi esebakhiphile ngesandla esiphakeme uNkulunkulu eGibhithe. Hambe kwincwadi Exodus chapter 14. Lapho khona sebengasolwandle olubomvu. From verse 1. Incwadi kuExodus isahluko 14. Yes sir. Ivesi lokuqala. uJehova wakhuluma kuMose wathi. uJehova wakhuluma kuMose wathi. Isho kubantwana bakwaIsrayeli. Khuluma nabantwana bakwaIsrayeli ukuba babuyele emumva. Ukuba babuyele emumva. Yes Lord. Bamise ngaphambi Hahiroti. Yes sir. Ngaphakathi kwemigidoli. Funda kahle. Ngaphakathi kwemigidoli. Ngaphansi. Hallelujah. Sarani bazalwane. uJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kwabakwaIsrayeli. Yisho kubantwana bakwaIsrayeli ukuba babuyele emumva. Ukuba babuyele emumva. Bamise ngaphambi kwePiharoti. Yes sir. Ngaphakathi kwemigidoli nolwandle. Phambi
kwebali sefoni anomisa ngaselwandle nibhekane nalo nime ngasolwandle lilinde ngakhona uFaro uyakuthi ngabantwana bakwaIsrayeli badidekile ezweni so uNkulunkulu udoba uFaro abantwana bakaIsrayeli kufanele balandele umyalelo kaNkulunkulu ukuze ke uNkulunkulu enze intando yakhe ngoFaro nesizwe sakhe bona bazi kuzokwenzakalani into kumele bayenze ukubeka indlebe benze lokhu okushiwo nomyalelo kaNkulunkulu angitsho izindaba uFaro uyakuthi so uFaro ngoba uNkulunkulu uthe inhliziyo kaFaro ngizoyenza ibe likhuni uFaro wenza intando kaNkulunkulu engazi ebuswa inyama ezitshela ukuthi uyazi ngenxa ukuthi ke unesikhundla sokuba inkosi ubusa ngendlela afuna ubusa ngayo ubusa abantu ngendlela afuna ubusa ngayo so unaleyo ngqondweni yakhe ukuthi ke senze iphutha sadedela abantwana bakwaIsrayeli bebeyigqila zethu bebesenzela bonke so manje ubani ozokwenza wonke lo msebenzi ngokuba yini inhliziyo yakhe elikhuni untamo olukhuni njengabantu ababusayo lezweni benza intando yabo bakhohlwa intando kaNkulunkulu abafuni ukuvuma uNkulunkulu into edala ukuthi ube isitabane ngoba ufuna ukuvuma uNkulunkulu into edala ukuthi ube isidakwa ngoba ufuna ukuvuma uJesu Kristu into edala ukuthi ube isifebe ngoba ufuna ukuvuma uJesu Kristu into edala ukuthi ube umthakathi ngoba ufuna ukuvuma uJesu Kristu into edala ukuthi ube inyanga ngoba ufuna ukuvuma uJesu Kristu into edala ukuthi wena usuhlabela amadimoni ngoba ufuna ukuvuma umsindisi yes Lord amen amen into edala ukuthi wena ukhipha isisu ngokuba yini awufuna ukulalela umyalo kaNkulunkulu awumazi uNkulunkulu namaKristu kodwa ngithephezisistu left right and center nithi nisindisiwe nithi iBhayibheli ungalali ungashadile amen wena ulala ungashadile amen so konke lokho uNkulunkulu uyazi ukuthi ababusi balelizwe bahola abantu babaholele kumnyameni kodwa yena akashiki uthembekile uma wena ubuyelwa ingqondo ufuna ukubuyela ekhanyeni uzokwamukela phela wena kumele uyenze ukuthi uvume izono zakho bese uvume izono zakho bese uyahlanjulula zonke izono zakho ungaphindeli kuzona so ithi incwadi kaIsaya bonakele babi bafuna ubuye baphethe ububi bafuna ukuphindela emuva eGibhithe bonakele bakhishwa ebumnyameni bafuna ukuphinde unikiwe indlela bafuna ukuphinde emuva so ngale-ke uNkulunkulu uthi ke uFaro uzakutshela ukuthi baphelele layini abantwana bakwa-Israyeli yes sir hallelujah 14 verse 3 yes sir uFaro uyakuthi ngabantwana bakwaIsrayeli badidekile ezweni yes sir ihlane libavalele ngiyakuyenza lukhuni inhliziyo kaFaro izindaba kusho uNkulunkulu abalandele uzobalandela lalela inhliziyo kaSathane wakhishwa ezulwini lo moya kuFaro ilo moya wakhishwa ezulwini umoya wenkani umoya wenhliziyo elikhuni hallelujah glory to God lento lesikhulumayo into kamoya hallelujah glory to God hallelujah ngiyakudunyiswa ngoFaro ngiyakudunyiswa konke ngikwenzayo ngifuna ukukhombisa abantu ukuthi mina uNkulunkulu kuphela nginguye ongunguye akekho omunye ongaphezulu kwami ngithi uyasho nje njalo uNkulunkulu onomona uNkulunkulu onolaka ovakashela isizukulwane emva kwesizukulwane esenza isono ngiyakudunyiswa ngoFaro bonke bayangazi bonke bayongazi ngakho kubhalwe phansi nangebandla lakhe lonke nangaba lonke ibandla lakhe abaseGibhithe bayakwazi ukuthi nginguJehova bonke abaseGibhithe bazobona namhlanje ukuthi lo simkhonzayo lo uJehova lo benza njalo ke benza njalo abantwana baseGibhithe inkosi yaseGibhithe yabikelwa ukuthi abantu sebebalekile inhliziyo kaFaro nezinceku zakhe yabaguqukela abantu bathi yini lokhu esikwenzileyo sabavumela abakwaIsrayeli ukuba bahambe yes sir bangasikhonzi na yes sir
wabophela inqola yakhe yabona wahamba nabantu bakhe wathatha abantu bakhe uyalandela kuthiwa ke abantwana bakwa-Israyeli babeke njengento engathi mokuthubeka unomgogo ucupha umgogo abazi bona inyoka uyibopha noma inyoni uyibeka endaweni la khona ekuzobeka khona umgogo iphila ukuze beqhamuka inyoka noma inyoni noma ngabe isifelesini iqhamuke ifune ukuzongena ngokuba ibona isifele esiphilayo so ifike ibhaje umgogeni yona ayazi ukuthi ixushiwe ngayo abantwana baka-Israyeli abazi ukuthi ixushiwe ngabo bona engqondweni yabo uNkulunkulu ufuna ukubakhombisa amandla akhe you understand ufuna ukubakhombisa ubukhulu namandla usebakhiphile eGibhithe kodwa still khona okushodayo ubona inkazimulo kaNkulunkulu kufanele bayibone khona sokubona ukukhulu kwenhliziyo yomuntu umuntu uthi uNkulunkulu emnikile amkhombisile amandla akhe wamnika isibonakaliso kodwa umuntu khona kunjalo inhliziyo imuthi nje pheze kancane umoya lo wasathane mokwamtesta noma wamlinga bese avumela isilingo ingakho abafundisi abaningi kuthi hayi wayevutha kwenzakalani waqhamuka isilingo usathane nje wamgabisana ngemali wamgabisana ngemoto nangenzebo emva kwalokho kukhohlwa ivangeli leqiniso wagibela amanga wagibela ibhasi lamanga yini ungakholwa ngokuphelele so uNkulunkulu manje ucuphile abantwana baka-Israyeli bona bazi ukuba yini ufuna ukuthi ke lo olandelayo okuyena nenkani ongafuni ukukholwa asebenzise yena ukuze enze isibonelo igama lakhe lidunyiswe liphakanyiswe njengokuba ke igama lakhe waliphakamisa la kule ncwadi le igama lakhe waliphakamisa ngoJesu Kristu igama lakhe waliphakamisa ngoJesu Kristu ngesikhathi uJesu Kristu emvusa emnika igama ethi alikho elinye igama engasindiswa ngalo ngaphandle kwaleli angathanda noma ngabe uyimuslim noma ngabe ushembe noma ngabe uyi-Islam noma ngabe uyi-Methodist noma ngabe uyi-non-denominational basho njalo base bayilutho noma ngabe uyi-atheist kodwa egcineni lithi-ke wanikwa igama engaphezulu wonke amagama wonke amadolo ayoguqa phambi kwakhe avume ukuthi uJesu uyinkosi uNkulunkulu uyaziphakamisa afuna ukukuvezela ukuthi uNkulunkulu egcina yena so uma wena ukholwa ngokubona uzoqhubeka wenze lokhu ophambene nemfundiso yakhe mase uvuke kuphi uvuke esihogweni uvuke sowuvuka wena echibini lomlilo sowuhlushwa kwaphakade uyelanga le ncwadi ubafundele ukuthi ke uNkulunkulu uzokwenzani haleluya wathatha izinqola ezingama-60 yes sir ezikhethiweyo nezinqola zonke zaseGibhithe nezinduna zonke zazo zonke uJehova wayenza lukhuni inhliziyo kaFaro inkosi yaseGibhithe yes sir waxosha abakwa-Israyeli wabalandela wabasukela abakwa-Israyeli ngokuba abantwana bakwa-Israyeli baphuma ngesandla esiphakamileyo ngoba abantwana bakwa-Israyeli bakhishwa ngesandla esinamandla abaseGibhithe babaxosha base bebalandela ngemuva amahashi onke nezinqola zikaFaro ukhipha konke manje yazi uNtedja akhipha konke ingoba manje kufanele kubhujiswe yonke into ukukhonjiswa ukuthi ke lento yakhe ayikho lezinqola zakho othembele kuzona lamahashi othembele kubona nokapteni bakho nabo bonke lamasosha akho anelutho phambi kaNkulunkulu labantwana abami uthi dedela indodana yami udlalifa yami uIsrael indlalifa yami uIsrael Israel is my firstborn. So angenza noma ngabe yini ukuvikela indodana yakhe ayikhethile emhlabeni ngokuba yenza intando yakhe wayinika isithembiso wenza isivumelwano usigcina leso sivumelwano leso uNkulunkulu kunencwadi kaPetru ethi uNkulunkulu akakhohlwa yes Lord njengoba abantu betshela ukuthi njengoba abantu bezitshela ukuthi ukhohliwe hayi cha nakani
akakhohlwa ugcwalisa isivumelwano asenzile wathi uzobavakashela emva kweminyaka 430 years wadlula waqhamuka wazobakhipha ngesandla esiphakeme ngendoda eyodwa enze isibonakalise ethubile uMose manje naku usezinhliziyo yenkosi yaseGibhithe ukuthi belikhulu nabamahashi bheka nempi yakhe yes sir babafica bemise ngasolwandle ngasePhiharoti yes sir ngaphambi kwebali sefoni yebo uFaro esesondela abantwana bakaIsrayeli baphakamisa amehlo abo bheka ngathi ke lesikhathi eqhamuka uFaro nebutho lakhe abantwana bakaIsrayeli bathi bavusa amehlo bathi bheka nangu uFaro nebutho lakhe base beshawa uvalo banqenqazela bakhala bafisa ukuphinde emumva bafisa ukungena olwandle bafisa ukuyolwa bahlukana phakathi bathi kuMose base bekhala kuMose kungokuba kwakungekho mathuna eGibhithe lezi ndaba umoya wokusaba usathane akulethela ukusaba ngesikhathi zobunzima iBhayibheli likhombisa kona izinto eziningi umuntu abuye lahlekele ukukholwa ngokuthi ke ubona izimo empilweni esimhlaselayo alahle ukukholwa kwakhe athi ke nokusindiswa kwami kunamsebenzi imuni kuyini nokusindiswa kwami uma ngizolala ngadlile kanti uNkulunkulu ngimkhonzelani kwakungcono ngisahlabela amadlozi kwakungcono ngisahamba inyanga nabathakathi kwakungcono ngisathi ngisahamba izangoma yini ukukholwa usathane bese azokulinga hallelujah to God uyahlola uNkulunkulu ukuthi wena ngabe ukufanele yini ukuthembeka kuyena njengoba ethembekile kuwena ngoba yena ke izwi lakhe alishintshe indlela zakhe azishintshe kodwa ezakhe indlela ziyashintsha sebekhala ngokuthi eGibhithe ayakhona amathuna kwakungekho mathuna eGibhithe kwakungekho mathuna eGibhithe kuphele ukuba sifele ehlane na yenza indaba usenzeleni lokhu wasikhipha eGibhithe na bakhishiwe bebefuna ukuphuma uthe uNkulunkulu ekhuluma noMose ngizwile ukukhala kwabantu bami eGibhithe becindezelwe befuna bekhalakela uNkulunkulu wakuzwa ukukhala kwabo usebasindisile ngokuba abazi ukuthi uNkulunkulu ubekeni ingakho bekhala kanje leli alisilo izwi esakhuluma kuwe eGibhithe sithi siyeke sikhonze abaseGibhithe na lithi ibandla ngiphelele ibandla mase kubakhona abantu abanjengalabo ebandleni abahlezi becomplain abahlezi bekhalaza abahlezi befuna ukuyisa abanye abazalwane abahlezi bekhopha umfundisi ubakhopha indlela bahlezi besola bona abafuni ukulandela izwi kaNkulunkulu bahlezi bebheka izinto ezirong ngokuba yini usathane uyabasebenzisa usathane usebenzisa vele abantu abangekho eqinisweni noma abantu abangekho seqinisweni noma banesisekelo seqiniso haleluya amen ngokuba beya kuba ngcono kithi ukuba khonza abaseGibhithe kunokuba sifele ehlane khona abantu abancamela ukukhonza usathane kunokuthi angabi nazo impahla zokugqoka haleluya khona abantu abancamela ukukhonza usathane ngokuba ke ethi umsebenzi akawutholi angenza noma ngabe yini khona abantu besifazana abadayisa imizimba ngenxa yokuhlupheka kunabantu besifazana abazinikela kosugar daddy ngenxa yokuthi ke makubo kusuke ehlushekwe kunamadoda akhomba imali emabhenki kunamadoda enza ama-scam abantu khona abantu abagwaza abantu ukuze benze imali yegazi imali yenyembezi ngoba yini uthe hayi ngeke ngikhathele ukuthi ekhaya singabi nakho ukudla wafuna ushortcut ncamela ukuseva usathane abe isiqila sikasathane ngiphe uMose wathi kubantu wathi uMose kubantu baNkulunkulu ningesabi imake yabona ke manje ngiyayithanda le ndaba le ukuthi izwi liyaqiniswa uyahlupheka uyakholwa qinani qina
ithi incwadi ungasabi qinani qina nibone ukusindisa kukaJehova nibone ukubani ukusindisa kukaJehova yezindaba yes Lord ngesikhathi uNkulunkulu ezokunika usindiso yes Lord ngesikhathi uNkulunkulu wena ukhala isikhala ebusuku ulamile kanti uNkulunkulu ukubekela umuntu ozokubiza athi ke nangu umsebenzi wena ngosikhathi uzathatha isinqumo sokuthi hayi ngiyongena ngewindi ngiyontshontsha ngiyoma ekhoneni nesibhamu ngokuba yini isisu inyama iyahlula izwi lithi usathane usemhlabeni uyahamba uyabhonga njengebhubesi ufuna zobagwinya kodwa isho incwadi ke melanani naye niqinile you understand ekholweni ngokuba leyinhlupheko lezi zehlela abazalwane basezweni labo abangaqinile ekholweni uthi uMose hallelujah uthini uMose qinani qinani hallelujah amen nibone insindiso kaNkulunkulu amen qinani nibone ukusindisa kukaJehova understand aza kunenzela khona namuhla uNkulunkulu wenza izibonakaliso lapho bona khona sofuna ukulahla ithemba ngokuba abaseGibhithe ebabonile laba ebabonayo baseGibhithe namuhla laba babonayo namhlanje baseGibhithe anisayi phinde nibabone naphakade phinde nibabone naphakade yes Lord uMoses akaboniwe umyalelo yes Lord kodwa ke uyithembele uNkulunkulu uMoses uthembele uNkulunkulu sifana uyefa isikole again haleluya haleluya sifuna abaholi haleluya acknowledge God abanjalo abaholi ababuthaka ababamba bewo ngapha nangapha beshawa bepheshula umoya njengamadlambi ngokuba abaseGibhithe enibabonile namuhla sifuna abaholi abanesisekelo anisaye buye nibabone naphakade you understand lokulingwa kwakho ulingwa isikhashana uJehova uza kunilwela ubani olwela abantu uJehova uza kunilwela why wena ufuna ukuzilwela mase bakwaloko uphume kwiposition yakho why ufuna ukuzilwela ngokuba yini ukukhola kwakho okuncane uJehova uza kunilwela nothula nini yenzo indaba ethi yeka ukucomplain uyakholwa uyahlupheka hlupheka ubani ozakulwela Jehova uzakulwela inkinga yenu nifuna ukuthi ke nibe nakho konke uNkulunkulu uzombona kanjani enyakaza uma usunakho konke uNkulunkulu uzombona kanjani enyakaza uma ufuna ukuzenzela kukuphi ukuthemba kwakho uthembela uNkulunkulu angithi ngakho nje nize nifise izinto zabanye abantu ngokuba ke ukukholwa kuncane haleluya anifuni uNkulunkulu alwele abantu bahleba ngawe uyagijima uyafuthaniseka uyahamba uyofuna ukukhuluma ukhombisa ukuthi ke uyazwela enhlizweni yakho ufuna mina ukugcwele kabi ngiyakholwa ukukholwa kodwa ngingigcwele kabi yini awufuni uNkulunkulu alwele no abantu bayakuthuka na uthuka back usindisiwe omakhono bakhuluma ngawo ubhula iketi unika usathana indawo yini nifuna ukuzilwela ulalela umuntu ozothama ukutshela manje ukuthi hayi abantu bakini abangasekho badiniwe bafuna imbuzi utatazele uyongena esipoletini uyohlabela amadimoni imoya ongayazi abantu bakini abawona amadimoni asebefile baphumlile ethuneni balindile ethuneni isikhathi sabo sokwahlulela bayiqedile indima yabo wena ubhekene nendima yakho kumele uyidlale wena yokuthi wena usindiswe uhlale uJehova uqine ubhizi utatazela zonke izinto ngoba yini ufuna ukuzilwela ulalela izikhohlakali yes Lord you understand uJehova wayesethi kuMose uJehova
ngubani kimi wasekhuluma uJehova khuluma kuMose wathi ke yini oyikhalela mina manje Mose yisho kubantwana bakwa-Israyeli ukuba bahambe tshela abantwana bakwa-Israyeli ukuba bahambe phakamisa wena induku yakho phakamisa welule isandla sakho phezu kolwandle welule isandla sakho uzumyalelo woNkulunkulu manje bese kunyakazisa bese kunyakaza yena yes Lord ulwahlukanise abantwana bakwa-Israyeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo uNkulunkulu vula indlela nengekho khona indlela haleluya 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 lapho khona solahlekele ithemba haleluya glory to God uNkulunkulu avule indlela nokuphila unika abantwana bakwa-Israyeli ukuphila uyabasindisa ubakhombisa ukuthi uneqiniso ugcina isivumelwano asenza nobaba babo nokhokho babo hey uNkulunkulu uzomthatha kancane uzofuna ukufaka intambo esinqeni uthi uyakhona ufaka uthatha umthatha ovaselina okuthiwa bathandaza nabaprofeti bamanga bebagcoba ngoba uzufuna inhlanhla uthuka uNkulunkulu menza wikho uJesu wena haleluya mase emva lokho mesele madimoni ekusebenzele kwenzela into ezokhohlakala bese uthi ukuthi ubonga uJesu wisilima haleluya wisibula uNkulunkulu izwi lakhe lilodwa haleluya liyaphilisa uma liphilisa uthi mina kholwa kimi njengoba usho umbhalo ungakholwa kimi izinto eziphathekayo kukuphi la khona ukuthi uNkulunkulu wathi abantu abathatha amanzi abusisiwe kukuphi la khona ukuthi uNkulunkulu abantu ke abahlabela abantu abadala abangasekho haleluya kukuphi la kuthola khona uNkulunkulu wathi ke thathana amafutha nogcobe ebusweni ukuze ngithole ibusiso akafice indawo haleluya amen uNkulunkulu uvula le khona kuvaliwe khona uma ukhuleka kuyena ngokuqonda ngokwazi ukuthi uNkulunkulu uza kuphendula angikhathali uma ngabe u5 years noma u10 years kodwa uma ukhela kuye uthembekile yena incwadi ngokukaJohane isahluko 6 verse 47 yes sir ngiqinisile ngithi kini yebo okholwayo unokuphila okuphakade sifuna ukuphila okuphakade uthi Moses thatha udondolo lakho ukhomba ulwandle abantwana bakwa-Israyeli ngizobavulela indlela bahambe endaweni eyomile olwandle phakamisa wena induku yakho welule isandla sakho phezu kolwandle uvule indlela olwandle ulwahlukanise abantwana bakwa-Israyeli baza kuhamba phakathi kolwandle emhlabathini owomileyo bahamba kuphi emhlabathini owomileyo you understand umusa uNkulunkulu avula indlela la khona wena solahlekelwe ithemba mina ithemba lami alipheli ever since ngazile ukuthi uNkulunkulu mawuthembele kuyena hlala kuyena ithemba lami alipheli kungaphela u3 months u4 months ngike ngenayo imali ngiyaphila ngikhuluma nginayo imali kumanje ngokuba yini ngithemba yena yedwa ukuba ngifuna imali ngabe sengenza izinto ezikukhohlakala eziningi ngenxa ukuthi ngifuna imali esheshayo kodwa ngokuba ke kugcwele kumina umesaba uNkulunkulu ngibona imisebenzi yakhe ayenzile asayenza namanje uthi ngingakhathazeki ukuthi ngizohlala ngizophuzana ngizogqokani abezizwe haleluya bayijaha zonke lezi ngokuba bonke abantu bezizwe basukela lezi zinto inhlupheko zigcwele kubona baphila bomnyameni amantombazane adayisa imizimba abafana babamba inkunzi abafana baphenduka izitabane ngenxa yokuthi babona abantu abaphila abaphilisa kwezitabane bengabaphila kamnandi bahambe basukele lebhodwe elitsonsayo elibahola esihogweni yini ukukholwa kuncane uNkulunkulu akasaziwa asabukhishwa emasontweni haleluya bazinengela bahlale ngokubana baneyikhundla ngenxa ukuthi ke umfundiso nakhulwa naye uzothini bese umshiya ngokufundisa amanga uhlale kuyena khohlakele uzona esihogweni uma ungafuni ukuphendula uNkulunkulu uyayivula indlela avule ukuqonda akugcwalise ngokuhlakanipha you understand wasindisa abantwana bakwa-Israyeli
bafika ehlane khona sebefikile ehlane liphi incwadi yakhe leyo kulozana Exodus chapter 32 verse 1 ezebasindisile uFaro neqembu lakhe bafela olwandle Hallelujah. uNkulunkulu wasindisa abantwana bakaIsrayeli wabathatha wabasehlane wafika wanika amanzi ehlane wafika wanika isinkwa sasezulwini ehlane wabanika imana ehlane wabanika inyama ehlane kodwa ke still inhliziyo zabo zimbi abanye babo abafuna ukukholwa bafuna ukuphinde emuva eGibhithe abanye bayancikisela ukuthi uNkulunkulu bengangenzela ukuthi ke mina ngifuna ngizokwenza ukuthi kufanele ingane spoiliwe ukuthi mina mama ungafuna ungithengele ifoni ke lenta ke ngizohamba ngoyintshontsha ungafuna ukuthi mina ngihambe ngephathini ngizozibulala ingane ezispoiliwe zibonile Hallelujah. abazali abaweak beziyekela ingane abazenzele noma yini Amen. uNkulunkulu lento asenzele yena umusa Amen. Amen. Incwadi uExodus isahluko 32. Yes sir. From verse 1. Abantu sebebone ukuthi uMose ulibele ukwehla entabeni. Abantu ngesikhathi uNkulunkulu ebiza uMose ebizele entabeni base bebona ukuthi uhamba isikhathi eside ngoba ehamba insuku ezu40 nobusuku obu40. Abantu babuthana kuAaron. Base behlanganyela uAaron abantu bayakuyena. Bathi kuyena, vuka vuka usenzele onkulunkulu abaza kuhamba phakathi kwethu. Yabuza ubulimi. Bafuna ukwenzelwa. Bafuna ukwenzelwa uNkulunkulu abenziwa. Qala lapho ubulima. Ingakho nikhonza izithixo ebendongela endlini zenu. Ninezithombe. Oshembe noMaria. Oshembe. Nibabiza ngoNkulunkulu, oMaria nezithombe zabo, noJesu abane ngotongeni nitsho uNkulunkulu benu. Bangenamandla. Into eyakhiwe, lalela uNkulunkulu ukhuluma kahle kwincwadi yakho Exodus chapter 20. Phinde kuyona chapter 20 verse 1 ufunde from verse 1 to verse 3. Hallelujah. Incwadi uExodus isahluko 20 sifuna ukukhombisa ubula enibhuda kubona niyabantu enikhonza izithombe enithi ke nifuna uNkulunkulu ababonakalayo. Amen. Anifuna ukubona uNkulunkulu ngemsebenzi yakhe, nifuna ukubona isithombe etongeni. Yes Lord. uNkulunkulu wakhuluma onke lawa amazwi wathi, uNkulunkulu wakhuluma wonke amazwi wathi, nginguJehova mina nginguJehova uNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhithe. mina ngilo owakukhipha kuphi? Ezweni laseGibhithe, indlu yokugqila. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe. Ungazenzeli izithombe. Ungazenzeli izithombe. Wela ngale ncwadi yaDuteronomy chapter 32 bathini manje? Ezibaziweyo namfanekiso wokusezulwini nangaphezulu. Into ebaziweyo noma ngabe umfanekiso. Yes Lord. Ungazenzeli ngokuba mina nginguJehova. Yezindaba vuka usenzele onkulunkulu. Bathi bona abantwana bakaIsrayeli, vuka usenzele onkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu, ngokuba uMose lo umuntu owasikhuphula ezweni. Bathi vuka usenzele onkulunkulu. Yezindaba yena ngishoyo. Amen. Awungeke uzumakhe uNkulunkulu. Amen. Hambe kwincwadi kaIsaiah chapter 44 or chapter 43. Incwadi uIsaiah isahluko 43 verse 6. Verse 6. Yes sir. Ngiyakusho kuyo inhlanga. Verse 44. Chapter 6. Isaiah 44. Yes Lord. Verse 6. Usho kanje uJehova, inkosi yakwaIsrayeli nomhlengi wakhe, uJehova Sebawothi, uthi uNkulunkulu wakaIsrayeli ongumhlengi kaIsrayeli, ongumsindisi kaIsrayeli. Kusho uJehova, uNkulunkulu uyedwa, akasho ukuthi uNkulunkulu. Bona bafuna onkulunkulu, yena uthi uyedwa. Uthini emva kwalokho? Uthi ngingowokuqala. Uthini? Ngingowokuqala. Uthi yena owokuqala.
Yes, Lord. owokuqala ngingowokugcina ngingu-alpha no-omega yezindaba ngaphandle kwami ngaphandle kwakhe akukho uNkulunkulu. akukho uNkulunkulu. Yes, Lord. Bona bafuna ukwakhela isithombe, bafuna ukwakhelwa uNkulunkulu. Uthi yena ngingowokuqala nowokugcina, akekho emva kwami. Ngingandisebakela nje ngithi mina-ke siloko esithula ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu, akanamphelezeli, akanamonisi. No. Bona bafunani? Vuka usenzele onkulunkulu. So ngalesikhathi-ke sebefuna ukwenzelwa uNkulunkulu. Mina ngimfuna uNkulunkulu owenziwe ngezandla. Yes, Lord. Yes, Lord. Angimfuni uNkulunkulu obunjiwe. Yes, Lord. Angimfuni uNkulunkulu osesithombeni. Angimfuni uNkulunkulu obaziwe. Okwazi umfanekiso wakhe. Hayi, uthi uNkulunkulu uMose. Hallelujah. uMose wathi mebona uNkulunkulu wamboza ubuso namehlo akhe wafihla. Ngenxa yenkazimulo ithi incwadi akekho osekwabona uNkulunkulu waphila. Yes, Lord. Nginguye enginguye. So manje ngizomtshela ukuthina noNkulunkulu wakho umoya ojongeni. Yes, Lord. Amen. Thatha loo nto uyishise emlilweni. Yes, Lord. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Haleluya, glory to God. Haleluya. Hallelujah. Thatha loo nto uyishise emlilweni. Amen. Ayikho loo nto leyo. Amen. So sebeyona emva komusa uNkulunkulu abenzele wona ebakhipha eGibhithe. Yes, Lord. Sebefuna ukwenza uNkulunkulu babo. Amen. Amen. Athi uNkulunkulu kwincwadi yaDeuteronomy chapter 32 verse 16. Amen. Hallelujah. Deuteronomy Amen. 32. Deuteronomy 32 Yes, Lord. verse 16. Amen. Deuteronomy Hallelujah. 32 verse 16. Ukuze uNkulunkulu anikhombise ukuthi-ke nina niphumile esandleni. Amen. Amen. Yes sir. Bamvusela umhawu. Uthi bamvusela ini? Umhawu. uNkulunkulu onomona. uNkulunkulu onomona is a jealous God. Yes, Lord. Uthi akanayo omunye uNkulunkulu, yena uyedwa, ungumqali, ungumgcini. Yes, Lord. So uzomtshela ukuthini? Amen. Wena uNkulunkulu, uthi abantu bakini abanye bathi-ke baqamba amanga bathi igama elithi uNkulunkulu lisho omkhulu. Hallelujah. Ezubula. Hallelujah. Kuthi omkhulu futhi baningi, yena uthi uyedwa. Amen. Ubani onamanga? Hallelujah. Amen. Ubani onamanga? oNkulunkulu noma uNkulunkulu. Ungabi nabanye onkulunkulu Uthi ngaphandle singabi naye Amen. noma singabi nabo onkulunkulu ngaphandle kwami. so labo onkulunkulu benu Hallelujah. thatheni bafake engqomeni. Asisebenza indaba yabo. Jesus. Amadlozi yebo abantu bakini abangasekho. Amen. Those are your ancestors, ngeke kuze kushintshe. Amen. Kodwa uma usuthatha isikolo usihlaba, awuhlabeli bona. Amen. Uhlabela amadimoni. Ngokuba bona bafile, umuntu osefile akanasisabelo kwabaphilayo. Ungihluphelani? Yazi indaba, basho njalo uSamuel ekhuluma noSawuli. Yes, Lord. Amen. Amen. Uthi ungiphazamiselani? Ungihluphelani? Hallelujah. So uthi uNkulunkulu-ke bamvusele umhawu ngenxa yokuthi bathe ku-Aroni bafuna ukwakhela uNkulunkulu wabo abunjwe. Base bakha iduna u-Aaron ngokusaba wathi-ke lethani uxwele negolide wabakhela iduna lenkomo. Yes, Lord. So uNkulunkulu acanuka wathini? Bamvusela umhawu ngawonkulunkulu babezizwe. oNkulunkulu bezizwe. uNkulunkulu mekuthiwa abantu bezizwe, abantu abadukile. Bamthukuthelisa ngezinengiso. Bamlethela izinengiso amanyala. Amen. Isiqalekiso. Amen. Amen. I-abomination ngesiNgisi. Yes, Lord. Inkohlakalo. Amen. Inkohlakalo. Yes, Lord. Abomination. Yes, Lord. Amanyala. Yes, Isinengiso. Lord. Bahlabela amadimoni. Bahlabela ini? Amadimoni. Ezonto ungathi kusho umhleli. Angesibo onkulunkulu. So mohlabela amadlozi wenza iphutha. Yes, Lord. Mase wena uthi amadlozi oNkulunkulu bakho ngoba uthi omkhulunkulu so uhlabela amadimoni Angesibo onkulunkulu. yenzo loo nto leyo. Onkulunkulu ababengabazi. uNkulunkulu ongamazi, Onkulunkulu abasha. oNkulunkulu abasanda kuvela, Abasanda ukuqhamuka. basha. Ababengesatshwa ngoyihlo. uAbraham, hallelujah, glory to God, wathatha isando Yes, Lord. wabulala uNkulunkulu bakayise Yes, Lord. bezithombe ngesando. Yes, Lord. wabaphahlaza. Yes, Lord. Wathi wafika ubaba wakhe Yes, Lord. wathi Abraham yini lo yenzile? Amen. Wathi Abraham, hayi yilo uNkulunkulu omkhulu othe mebona ulaba abasheshe bathatha ukudla badla wasethatha isando bashaya babulala. Uthi-ke uqabelana manga ngokuba labo uNkulunkulu abakwazi kwenza lutho. Athi uAbraham uyisilima. Amen.
Uyikhonzelani into engenzi lutho. Kukhona uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. Haleluya, ngithi God, haleluya. Kukhona uNkulunkulu odala konke okukhona emhlabeni. Ngokuhaza abana abenzi lutho. Why ukhuleka into emini isithombe sengazi ukwenzani? Isho uNkulunkulu athi abantu abenza lezithombe bafana nazo bayiwubula njengazo. Yes Lord. Ushintshayo. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. You understand? Amen. Bakhonza bavusa umhawu, bakhonza uNkulunkulu engesibo uNkulunkulu. Idwala elakuzalayo. Idala ekuyilona lakudalayo. Awusalunakekeli. Awusalazi ulimi. Ukhohliwe uNkulunkulu. Yes, wakudalayo. Niyakhohlwa, nisheke nikhohlwe. Le inhlupheko ezincane zasezweni. Izona ezidukisayo. Amen. Yezwa indaba, hambe kwincwadi yaseKolose. Chapter 1. Verse 21, starting from verse 21. Hallelujah. Incwadi kwabaseKolose isahluko sokuqala. So, uma ke uwile nobulahlekile le Bible esifundayo, le mfundiso esifundisayo asili. Sikhuluma iqiniso, ibhalwe phansi eBhayibhelini sifunda nawe. Ingakho sithi ke uma sovula lo hlelo izwi lenkosi uJesu Kristu sisuke sizofunda izwi lenkosi uJesu Kristu. Asihlobisile ngegama. Sifundisa izwi. Ndiyazi kwabanye ihlaba kabuhlungu. Ngokuba yini babambelele entweni nasemhlabeni ezizobhubha nabo. Ezinye izinto bazobhubha bavuka esihogweni ngenxa yokuthi ke bona bathi hayi mina ngizwe ngalomfana lo ngeke ngizwe ngeBhayibheli afika nabelungu hayi mina ngeke ngitshele lo ulomfana lona yini la ikhulumayo ikhuluma into angayazi. Abanye baphatha ngeBhayibheli bebamsaba uNkulunkulu kodwa ke abalazi izwi lakhe bahlabela amadlozi baphuza obhiya badaka utshwala bayizangoma benza yonke into bafaka iziphandle balandelwa impukane konke lebe yakhona. Amen. Mina ngisho ngalwa mina angeke uzulwe nami. Ulona uNkulunkulu ngokube izwi lakhe. Mina anginanzuzo mina. Ngikutshela ngiqiniso njengoba linjalo. And nahlala kabuhlungu iqiniso ngoba lifana nenhle. Okufana ugwine. Kodwa lokuqinisa egcineni. Ngokuba ke iqiniso uKristu. uKristu iqiniso. uKristu ukuphila. Yes Lord. Iqiniso ukuphila okuphakathi. Yes Lord. Ezindaba. Yanokuphila okuphakathi. Ezindaba. So manje siyabuyisela endleleni ngaleBhayibheli. Ithini incwadi? Incwadi kwabaseKolose isahluko sokuqala verse 21. Yes sir. Nani enikade ningabafokazi. Nami ngangumfokazi. Nezitha engqondweni ngemisebenzi emibi. Izitha kuphi? Engqondweni. Indaba ayikho kude, ila ekhanda. Yes Lord. Indaba ayikho kude, haleluya, glory to God. Indaba isekhanda. Uthi umprofeti uIsaiah. Ikhanda lonke limele. Ikhanda lonke liyagula. Ligula lonke ikhanda. Umfundisi. Hallelujah. Hallelujah. Konke liyagula. Yes Lord. Amen. Amen. Konakele. Yes Lord. Amen. Dinga umoya engcwele, dinga izwi, dinga iqiniso. Yes Lord. Ithi nathi angaze ke mhlabe ngeba angaze ngibe nethuba lokuthi ngithole lo bhadi lokuthiwa mhlaba angaze ngihlabe inhlobo. Kodwa ke kwakuhlatshwe ekhaya. Umama wayehlaba. Mina angeke ngihlabe, angisoze. Amen. Angisoze. Yes Lord. You understand? Yes Lord. Yes Lord. Angisoze. Nani ekade ningabafokazi nezitha engqondweni. Uyisitha emibi. Engqondweni yakho ngemisebenzi emibi. Awusona isitha kumhlebi. Ungangibheki mina. Uwathatha iBhayibheli uyalifunda ngingekho uzokutshela the same thing. Iqwale koba kuhle. Labafundisi abangake ngeke balivule le ndawo lezikhuluma kanje. Bazosivula ngale ndlela ezokwenza ukuthi ujabule inyama yakho uzibone sengazi ukuthi engathi ukuthi sikutshela ngeqiniso njengoba libhaliwe phansi. Ithi ke nathi sasiyizithe engqondweni ngemisebenzi emibi. Yebo. Nokho manje usebuyisene nani. Usesilungisile wasikhombisa indlela. Ukukhanya kweza kumhlengi. Umhlengi wakwamukela ukukhanya. Ukukhanya kwahlala kumhlengi. Umhlengi wahlala ekukhanyeni. Angiphindele kumnyameni. Angeke ngifane nabantwana bakaJuda ukuthi bona
kwafika ukukhanya kubona bona banqaba ukukhanya ngokuba umuntu uyakuthanda ukuphila ebumnyameni. Nokhokho. You understand? Hallelujah. Qhubeka. Hallelujah. Nokho manje ubuyisene nani emzimbeni wenyama Manje sibuyiselwe naye emzimbeni wenyama yayo ngokufa ukuba animise ukuze asimisele ningcwele sime siphile ningenasisisa sibe ngcwele singabi nakungcola naqala phambi kwakhe singasoleki phambi kwakhe singakho sibulala imisebenzi yenyama bonke ibhayibheli likushoyo umhlengi uyakukholwa ingakho uNkulunkulu enginikile umoya wakho engcwele ukuthi ngikwazi ukuvula nawuqonda kube ukuthi wena uyakunqaba ukukhanya ngokuba ke uhleli kamnandi ebumnyameni izono zakho zikwenza ukubona sengazi ukuthi wena kumnandi emhlabeni kodwa isiphetho ukuthi wena uphila ekufeni ufile uhamba ufana nezombi uthunjiwe. Hallelujah. Uthunjiwe. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ngiphume 23 naye kumele uyenze uma kambe sihlala ekukholweni sihlale siqine ekukholweni nisekeliwe kunesisekelo nigqilile isisekelo uthi uJesu Kristu umuntu okholwayo ngomfanisa nendoda ehlakaniphile eyakhe umuzi wayo edwaleni. Isisekelo somuntu ohlakaniphile wakha edwaleni ubani idwala? Kristu Jesu. Ubani idwala? So ukuze wena ube kusisekelo esiqinile fanele ube kuKristu. Ningakudluzwa ethembeni levangeli. Ungakudluzwa kuphi? Ethembeni levangeli. Ithemba elevangeli enalizwayo. Ithemba elevangeli leli oluzwayo. Leli owalizwa ukuthi kade wasindiswa elashunyayezwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu. Alimele ngofika kuwena liyeza. Mekufikile kuwena uyalizwa. Mawuthi walizwa lisahleli kuwena kusayilona lela lokoshini. Hlala kwisisekelo sedwala elinguKristu. Ungagudluki. Kumnyama kubomvu kubhlungu kumnandi. Hlala udumise uJehova. Hubela uJehova. Amen. Yazi indaba engenziwa isikhonzi salo mina Paul. Umpostoli Paul wenziwe ini? Isikhonzi salo Ukhonza ivangeli likaKristu, ukhonza uKristu. Yazi lona le. So siyanxusa siyancenga bazalwane ukuthi ninikele imizimba yenu ibe umnikelo ongcwele. Amen. Hallelujah. Ongenasihla nambimbi. Amen. Ungabi nakusoleka. Uhlale uJehova ngokukholwa. Yes God. Ngokuba ke insindiso ivela kubaJuda. Yayinikiwe bona. Kodwa wathi uJesu Kristu isikhathi siyeza elisona leso sikhathi manje. Amen. Ekuthi labo abamkhonzayo uNkulunkulu bayomkhonza ngokomoya nangokweqiniso. uNkulunkulu ufuna abanjalo nje kuphela. Akafuna emhlabelo wakho ongcolile. Ufuna wena ube umhlabelo ongcwele omsulwa ongenasihla nambimbi. Ugezwe ngezwi wenze intando kaJehova. Wenze intando kaNkulunkulu. Wenze intando kaJesu Kristu. Ukuze kube khona ukuphila kwenu. Ungafani nesiphingi, ungafani nesifebe. Ukuba uma ke ufuna ukukhonza uNkulunkulu uphinde uyokhonza amadlozi noma uyokhonza amadimoni wisifebe noma wisiphingi. Ukuba ufeba ngokomoya. Amen. Yes Lord. Yezo lonto. Yes Lord. Thini incwadi? Incwadi kumaHebheru isahluko 10. Yes sir. Verse 5. Ngalokho ke esefika ezweni uthi umhlatshelo nomnikelo awuthandanga. Uthi ngaleso sikhathi esefika ezweni ufika uNkulunkulu efika ngendodana. Uthi
umhlatshelo nomnikelo awuthandanga kodwa ungilungisele umzimba. Ungilungisele nini? Umzimba. Umhlabelo anguthandanga. Kodwa ke ngifuna umzimba. Indaba inomzimba. Iminikelo yokushiswa. Leminikelo yokushiswa Nemihlatshelo ngenxa yezono. Ngenxa yezono Awuyithokozelanga. uNkulunkulu akazange ayijabulele ngokuba ke Ngase ngithi bheka ngiyeza. Uthi ngiyeza emqulwini wencwadi. Kusho uNkulunkulu uthi ngiyeza emqulwini wencwadi. Kulotshiwe ngami. Kubhaliwe ngami kusho uNkulunkulu. Yezonto le ukuba ngiyenze. Ukhuluma uJesu Kristu. Ukhulunyiswa umoya. Lo moya ohleli kuyena. Lo moya lo ohleli kumina. Lo moya nawo ahlala kwena. Ngokuba umoya ufuna indawo engenakho ubumnyama ethi ke ngasho engenabo ubumnyama engenakho ukungcola ngokuba ihlabelo zenu zingcolile. Umzimba wenu usebumnyameni. Uma wamkela yena wamkela ukukhanya. Ukuba ngiyenze uNkulunkulu intando yakho. uNkulunkulu kufanele senze intando yabani? Intando yakho. uNkulunkulu kufanele senze intando yakho. Indodana isikhathi ifika iyenza intando kaNkulunkulu. Amen. So umoya ongcwele usebenzisa lo mzimba ukuze usikhombise thina ukuthi thina sifanele ukuba njengaye indodana yona yodwa. Amen. Yona yodwa. Yes Lord. Yes Lord. Yezwa lonto le. So ukukholwa kwakho maqine. Yes Lord. Uhlale ethembeni. Yes Lord. Ngoba ithemba lethu akulona lokubonwayo. Yini engisayithembele into engiyibonayo. Thina sithemba kulokhu esingakuboni. Yes Lord. Okuyibona esithembisiwe kona. Siphila ngaphansi kwesithembiso. Ithemba lesithembiso lokungabonwayo. Ithi incwadi egcineni bonke bayombona. Yes Lord. Sifuna ukumbona. Siphile naye. Sibe ngabapriest bakhe okwangona phakade. Sho njalo incwadi yesambulo. Abamgwazayo. Amen. Lapho kuyokhala izizwe. Yes Lord. Ngikhuluma nalabo abakhethiweyo abathi bafuna ukuphila naye. Yes Lord. Funa bashikwa nayo yonke imisebenzi yenyama. Amen. Shiye yonke imisebenzi ezokudukisa ikwenza ukuthi ulahlekelwe ukuphila okuphakade. Wayesethini uPetru? Hallelujah. Ncwadi yezenzo sehloko sesibili. Yes Lord. Phendukani. Wathi uPetru uphendukani. Yilowo nalowo apaphathizwe. Yilowo nalowo ufana bhabhathiswe Egameni likaJesu likaJesu Kristu. Kristu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Uzethethelelwe izono zenu. Khona niyakwangeliswa Uyobe sowamngeliswa unikwe isiphiwo sikamoya oyingcwele. ezo nengishoyo. Nengithi ke umoya wokuKristu. Umoya oyingcwele. Lo moya oyingcwele iwona engiphila ngawo. Nawe uma uphenduka ezonweni zakho ngokuba nami ngangiyisoni. Ngaphenduka ngazisola, ngabhabhathiswa egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuze kuthethelelwe izono zami. Nasenginikwa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokukholwa. Ngokuba isithembiso ngesenu. Ngokuba lokhu kuthengisiwe, nami ngakwamukela ngokuthengiswa. Nesabantwana benu. Esethu nabantwana bethu. Nesabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubamiza. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi Sindiseni lesizukulwane lesi siphambeneyo. Sindiseni manje salesikhathi. Ungalindi ihoro ngalazi ngokuba ke awulazi ihoro lakho. Uthi uyakufika njengesela. Angakufiki ke ungekho sesimweni. Uyothi ke mase ufuna ubhabhathiso noma ufuna ukubuza imibuzo ephathelene neBhayibheli. So shima iningwane ukuze uzosithinta. Konke sokusherisha nakho konke okukhona. So shima iningwane. Sicela lo nkuleko. Amen. Hallelujah. Baba wethu sezulwini. Nkosi yethu Jesu Kristu. Moya ngcwele siyakubonga njengamanje sithi ngcweliseka wena Nkosi yethu Jesu Kristu. Ngamandla kamoya ngcwele akhulumayo njengamanje kuze igama lakho nodumo lakho uNkulunkulu wethu wena uthathe bonke ubungcwele uthathe lonke udumo thina singatholi udumo singabantu keda udumo lonke nendumiso yonke sinika wena baba wethu sizulwini ukuba kukho konke sesikhulumile nesisikushilo kuba wena ungcwelisekayo amadlebe abantu bezwe Nkosi ubathinte ubavula ukuqonda nalabo abachezukile Nkosi
abebeyimisele ekuqaleni bethembekile bakhumbuze lolu thando lwabo lokuqala owabanika lona Nkosi bethembekile ezwini lakho bengabheki eceleni kodwa baba ngobukhuni bezinto emhlabeni isitha safika sabagudluza phinda uvuselele lolu thando lokuqala Nkosi yethu Jesu Kristu inkazimulo yakho ibonakale kubantu bonke uthinte inhliziyo zabo siyalibonga izwi lakho ngoba wena uthembekile ngaso sonke isikhathi siyabonga Nkosi ukuba nalabo sebelamkele izwi lakho Nkosi bengakaze belizwe balamkele ngenduduzo bagcine Nkosi yethu Jesu Kristu ngoba yibona laba bangabakho izwi lakho lisebenzile ngaphakathi enhlizweni zabo ngoba wena uyasho Nkosi ezwini lakho kuba kubo bonke abalamkele izwi wabanika baba amandla kube baba ngamadodana namadodakazi kababa wethu osezulwini bagcineke Nkosi isitha size singalithathi izwi lakho osulukhulumile enhlizweni zabo baze bangene emanzini babhabhathiswe sebehlukanisiwe nesono balinde isiphiwo sikaMoya oNgcwele esingethembiso esiyikona ukukhanya ekumele sihambe nakho sisahlezi emhlabeni uzosibize size ekhaya ezulwini egameni leNkosi yethu Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje naphakade amen. Bazalwane kubo bonke asebesithathile isinqumo sokuthi bafuna ukubhabhadiswa sheshisa uthatha ipeni ubhale imininingwane ukuze sizoba sokuxhumana ngizoyibiza inamba ne-email address inamba ithi 066 566 9245 ngizoyiphinda inamba 066 566 9245 bhali email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com Intshumayelo ziyatholakala zonke ngokuphelele kwazo ku YouTube ungakwazi ukuthi usubscribe nokuthi ukwazi ukushareisha nakwabanye abantu ekudinga ukuthi bayizwe intshumayelo Inkosi mayivumile ithinte inhliziyo yakho ku YouTube uzothi search musu yathapha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu zobe usukwazi ukufollowisha usubscribe ngizoyiphinda ku YouTube uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukuyithola intshumayelo ngokuphelele kwazo na ku Instagram siyatholakala mutype uthi search izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukufollowisha usende nama DM sikwazi ukuxhumana unembuzo uthole ukuthi iphenduleke inkosi mayivumile ku Instagram uthi izwi lenkosi uJesu Kristu uzobe usukwazi ukufollowisha usende nama DM uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zethu manje kuze kube phakade amen. Sibonge bazalwane umusa nothando kaKristu kuze kufike lesikhathi siphinde futhi sikwazi ukuthi sibonane ngokuzayo uma inkosi ivumile ngamandla ayo amen.